This is next chapter, about to start our next chapter. Ungangiphani, ngivele nginamaphani. Greetings, hello, hi, but of course, if you're VIP as a life in it, then you have the honor to call me under my 2K or 2K. The sun is bright, I'm feeling so radiant and refreshed. And njengamanje tegletela on Florida Road, ukuthi sikhumbuzo ungibhalelile uthi kunentokazi ekuthiwa uSiphile afuna ukuthi bephile nayo ndawonye, same time, same place. So now we do not know how that is going to go, ngoba simazi uSiphile ukuthi uzothini la kwi-date namhlanje. But ngichazayo ukuthi khona wena, nami ngikhona futhi nami ukuthi sikwazi ukubona sobabili ukuthi how the date is going to unfold. This episode has been proudly brought to you by Next Chapter. It's on Florida Road in Durban. Please pull through to check it out. They've got amazing breakfast, they've got amazing lunch, supper, you know the vibes. Asingene ngaphakathi ke sobona sizohamba kanjani ngilandela. Kumele ngi-assist cause mina nawe kuyomele sigcine sithandanile. Select Africa TV channel and akukho omunye uthando lwakho kimi lwanele. I can't wait ufike kithi emagcekeni uShanel noma ubuye esipani ngikuphekela ufike ukhathele. Hey, I have a crush on you. I have a crush on you. Funa siphile impilo soba two. And please cela uvume tu. Cause mina I have a crush on you. Sanibona njani igama lami nguSikhumbuzo ubhuti okhulele ngapha eShowe ngize kule show ngoba kunomunye usisi yabo lo asisi loyana yamthanda lo asisi uthi manje nginenkinga vele kushawa uvalo ntatazela mase kumele ngimtshele ligama lesinyamthanda igama lo sisi lo uSiphile usisi lo sahlangana naye eTexini sisuka from Nice Tower siya eMayville yabo. So sagcina sakhokhelana mangikhumbula kahle this line engagcina ngisho kuyena wathi mayikhokha and then ngacela ukumkhokhela ukuthi ngicela ukukhokhela abantu abayi2 ukuze soba bayi2 njalo empilweni yethu yabo. Sakwazi ukuthi sixoxe kanjalo ngithola inamba yakhe and then we started chatting ku WhatsApp. Kodwa manje ngishawa igwaba njalo mase kumele fanele ngimtshele ukuthi ngiyamthanda yabo. So kushuthi kahle uthi obukele akathatha ama notes ukuthi ongena liphakade akambo ukugibela itaxi. Ahlale eceleni komfana nje abe nesizotha athi ukucutha nje lapha ya alinde umfana ukuthi athi sibabili. Mase futhi perfume unwe kamnandi wayinwa kamnandi. Wayinwa kamnandi ne. Ngihleli la ngiyabhala ngithatha ama notes. Exactly Texan versus umthola nawo wakho yabo ngamanje Texan sisingle sibaningi yabo. But anjumpisa. So manje jumpisa nokujumpisa nayo yabo. So manje ngoba umthola eTexini wenwa kamnandi into wawuvela uhlosile ukuthi okay lo ngiyafuna ukukhuluma naye waswathola ichance mase sekukhokhwa noma into yayiqhamukela nje ukuthi awu mase kukhokhwa kwazenzakalela kanti izovela inhliki. That time mina ngangena kuqala eTexini ngahlala phansi yabo. That time ngene eTexini kahle nganginako ukuthi ngathi ngahlala la eduze kwami yabo. And then mangabe ehlala eduze kwami nganakho ukuqalela ukukhuluma naye but ngingenayo into engizoyisho yabo ukuthi ngizothini kena then sekukhokhwa kwayona chance nami ngibona ukuthi yabona ilona thuba nami kumele ngisebenzise. Uthi ugadle ke nawe. Ilona thuba eli right sona space esivulekile sokuthi ngikwazi ukugadla or right ngagadla kodwa ke angifikanga la ngifuna ukufika khona yabo. Okay. Yes. Is that because kwacula abantu vele eTexini you can't shuthi kahle mhlawumbe ngenza ukuthi ngaba nalo negwaba abanyana yabo. Okay. Lelo sangishana uma sesikhuluma naye ku WhatsApp yabo. Thatha inamba. Yes, ngathatha inamba yakhe sakwazi ukuxoxa after sithole isikhashana sokuthi sixoxe after lapha yabo ngase ngikwazi ukuthola inamba yakhe. Okay. So besides iqabunga lakhe kusisi nobuhle bakhe because ngiassume ukuthi into yenza ukuthi uzufuna ukukhuluma naye mayingene eTexini wambuka phela physically wachazeka wawungeke umxoxisi kube ayichazanga into wayibona yini enye wayithanda ngaye eyakwenza ukuthi uzodecide ukuthi uzozalana nakhe. Yabona mfethu umuntu vele mangabe uqala ukumbona thatha umbona ubona ubuhle bakhe yabo. And then iconvoice abanayo mangabe sixoxa naye ngabona okay no umuntu lo ngingakwazi ukuthi ngikwazi ukuqhubeka ngiphile naye yabo umuntu okwazi ukuxoxa naye uthando lakho ayikhona lokho umuntu okwazi ukucommunicate naye ngabona khona into yokuthi akwazi ukucommunicate yabo. As the way siqhubekayo nokucommunicate ku WhatsApp yabo iyaqhubeka naye convo nami ngiyazibona ukuthi no ngiyamthanda. So wambone ngathi ungakwazi ukuthi uphile naye and usiphile vele akuyona coincidence uNkulunkulu wayazi ukuthi wenzani mhla ethola leli gama usisi. Yabona nje kahle kuseyena usiphile sekusiphilo wami yabo ngizophile naye yabo.
Shade uthathe usuphilela yena-ke. Sekusele kuyena nje ukuthi anginikeze futhi lento engakuyena ukuze ngikwazi ukuthi ngiphilele yena naye aphilele mina yabo siphilelana. Niphilelane. Iziphi izinto ongazithandi kumuntu wesifazane ofisayo ukuthi ngathi ungangazithola kuyena so that zingeke zibe turn off kuwena? Kahle kahle bese iyodwa into engayithanda umuntu wesifazane. Okunye yabo kuyakwazi ukuhlonipha nje. Alright. If umuntu ekwazi ukuhlonipha then okunye nokunye akekho umuntu ongenalo iphutha. So mekuwukuthi umuntu ongakwazi ukukhuluma kahle akawahloniphisa amagama uyathuka inhlamba futhi sizoba neproblem. Yes, wazi ukuthi mangabe ngihamba nawe mangabe siphambi kwabantu ngiyindoda kuwena. Okay. Ilokho nje kubalekile ukuthi ukwazi understand ukuthi ngiyindoda. Ngisho kuthiwa sixabene kodwa ngisayindoda kuwena. Uhlale nasebusuku phela masixabana-ke bafuna sixabane sigcine ngale e-dining room. Mase sisekamerweni asisaxabene funa u-understand lokho ukuthi nowaxatshana. Ayichabe ngingazi-ke nami njengoba ngisheshise ngithatha ama-notes. Alright, asathatha ndawonye ama-notes mbukeli wami ngifuna ukuthi nawe ungasali entweni. Mhlawumbe nawe khona iphakathi ongavuka ngalo mangase kuthiwa uyalalela ngoba kusona ondlebe uyezwa. So njengamanje ngicasami sombona kusiphile ngicabanga ukuthi ready 100% votsade ngaba ready. Awukho nervous? Khona lokho kancane. Ngitholela i-stiff uyaphuza? Awushokisa. Bona kodwa not kakhulu. Not of just. Ngithi just ukuthi ngaze yabo nafethu ngikhuluma namagama shokisa. Alrighty, Ungaindawo, this is Select Africa TV and you are watching I Have a Crush on You. If you haven't subscribed as yet, please do best in Njengamanje. Also remember to follow us on social media platforms and also follow in Next Chapter on social media platforms. The Florida, so Dubusha Betu and Abuko Nubitskunjani. Welcome back to it. Ngihleli nayo intokazi usiphile ekuyena kubhalelwa on the show. Hi to alright. Yeah, ngiyaphila njalo. Ngiyaphila ngakubona ukuthi usana ama-nerves ngoba vele awazi nokuthi sizokwenzani la. Yeah, ngiyadinga Ukukhazeleka ne. Usubona mina ngedwa sengiphapheni ngiyakubona ukuthi hayi ukuthi ushayi ukuthi nje ngoba uhlulesi. So igama lami nguSine ngwakanene ngisebenza eSelect Africa TV. Ishow esishuthala nje kubona kunama camera nayo sakufaka imic ibizwa ukuthi I Have a Crush on You. Angeke sakuchazela ke kaningi mfethu uyayibona sinayo uyabona into engizengayo. So kunomuntu ke ola ofuna ukuthi uzosha amabili amathathu kuwena. Ukhona khona la. Ukhona isiphithipithini. Uphakathi emalayithini la kuFlorida. So angeke ngisho ukuthi umfana intombazane ijonki uzombona mayesefika ngeke ngisho nokuthi ubani. Kodwa kumuntu omaziyo osekwakhuluma naye before. It's not like it's a total stranger, yabo? Yes. So bengifuna nje ukuchecka aqala ukuthi right, can we continue? Akekho ohlekisana naye kuzomela sixolise kuyena for ukuthi sikubize la. Izinto enjani? Okay, nginervous yabo kancane futhi phela hawo ngiyayibuza ukuthi bani. But okwamanje akekho umuntu engihlekisana naye. And abafana bahlekisa ishame ne? Yabo so ilo bengiku relationship ngo February, the last relationship yami. So nje so isikhathi besingini. Ngingedwa. So are you not looking or I mind ima umtholi uyamthola uma ungamthola umtholi or are you actively looking for a partner? Ukuthi bengingumtholi umuntu bengizoba interested kuyena yabo. So laba bashelayo njengamanje abashayi khona. Hayi abashayi khona. Yo nakho kuthiwa ngisha udaka. So ifuke phela yabo ubengaba khona mhlawumbe bengingaba interested yabo bese siyabona sikanjani. So mokuthi lo ngizengayo namhlanje uyasazi isitori sakhe and uyakuchaza ngalendlela odinga ukuchazeka ngayo before uqome kusho ukuthi awunayo inkinga ukuthi uhambe la usuyi girlfriend omuntu. Hayi ngina inkinga singakhuluma nje. Oh right. Do you mind sharing why your last relationship ended? Mungathanda ungayskipha leyo nto. Mina nje uyithandela indaba. Yebo babafana. Wachitha no best friend wami cabanga. Wa find out. So since February ubuhleli kancancane urealize. Wa find out uhlala realize. Hey abafana. Oh best friend yena manje. Ukhona phela around lapha ngasekhaya basi nje asazwani. Nkosiyami. Sorry uzohila kuzoba right. Bona ngiright kancane uzomthola omunye ngize ngaye la. Trauma ukuthi abafana shame. No ngicela ukuthi le trauma onayo ungangeni ngayo kule relationship ozoqala namhlanje. Ngicela ukuthi nje umuntu engize ngayo ungamthwalisa amacala. Allo esingamazi yabo. So nje ungatatazeli nawe uyinike nje isikhathi sokuthi understand kahle ukuthi umuntu kanjani so that's more ukuthi value yamqoma which I'm hoping you will do uzokwenza on a clean slate yabo uqale in next chapter ngoba vele sise next chapter. So ready to begin your next chapter? Are you ready to begin your next chapter and see the guy? Yeah. So ready. Great. All right. Simbona nalo guy uthi ba. Okay. Uwena lo sizokwenza kanje yabo
uwe lo ne yilo mdala lo Alright. sizophenya ipage siqala i-chapter entsha the next chapter stay tuned in to find out how it's going to go. Sawubona Siphile. Ngiyaphila. Ngiyaxolisa mfethu ukuthi ubona sengidlethela kunamakhamera khona and stuff. Yeah, and ngisaxela ukuthi yibo. And futhi mase ngibona ukuthi wena ayi ngiyathola impela because phela bese sengifile kancane ngisho ukuthi kwenzakalani. Yes, inkinga yami na mfethu ngizokutshela nje iqiniso ngalokho ngishonale nayo na mfethu. Kahle kahle inkinga yami ukuthi ngiyakuthanda phathi. Okay. Yeah, but nginokubuye ngishawa uvalo like makufanele ngikutshele yabo. So ingakho ngicelile ukuthi ngilethe kule show lona mfethu yabo ukuze mhlawumbe ngikwazi ukuthola isibindi sokuthi ngikwazi ukutshela yabo ngoba ngibukhona nabanye abantu abakhona like eceleni kwami yabo. Okay, ngicukubuza so ungithanda wakho uqala ungithanda njengoba sasisetekisini noma mhlambe ngithande sesikhuluma vele efonini mhlambe usibuka izithombe zami nakho konke. No, ukukuthanda na mfethu ngiqale kahle kahle ukukuthanda ngiqala ukukubona but yes ngangikuthanda kodwa ngikusaba but eziqhubeka njalo sengikujwayelana ngixoxa nawe la ngibona khona ukuthi no ya ngiyakuthanda yabo ngiyabona ukuthi no lo sisi lo kahle kahle mfethu yabo lo sister ngakwazi ukuphila naye noma ngithi ngiyaxoxa naye ngiyakwazi umuntu oright na mfethu yabo. So manje ubuke like why ungashongo efonini mhlambe mhlawumbe ucela ukuthi okay why like uzuletha amakamera mhlambe nje like ungasizakala kona. No mfethu yabo nje iqiniso na mfethu futhi kahle kahle ngiyakusaba. Ngiyakusaba kodwa khona kahle kahle ngiyakuthanda ngicabanga futhi nokusaba kwenziwa ikhona vele singakuthanda lo so mangabe ngikubuka vele kube nalolu uvalo olungishayo na mfethu yabo. Umuntu akumele usanda sabani ke wena ukuthi menginamakamera like awusabi. Not actually ukuthi amakhamera enza ngingasabi but yabo kunabanye abantu and yabo ngizizwa kunesibindi engisitholayo ngabanye abantu yabo kodwa kahle kahle ya ngiya-understand ukuthi indoda kumele ibe nesibindi and yes yabo engisuke naso isibindi ngoba nakho ngikwazile ukuthi ngikwazi ukuhamba ngiyofuna usizo ukuthi ngikwazi ukugcina ngitholile ukuthi ngikwazi ukutshela yabo. So manje wena awunaye umuntu othandana naye No, umuntu angithandana naye ngikade nginayo na mfethu yabo. Kwenzakalani? Saba nenkinga ezincane naye sathina sangakwazi ukuthi siphile ndawonye sahlukana yabo and sesinesikhalshana mhlawumbe boma 6 months manje no. So la ingane ekanjani? Yeah, ingane nayo mfethu. Nginayo ingane. Iyodwa. Yeah, iyodwa. Indaba khona nenkinga nima ngabe nginengane mfethu. Cha ngisho ukuthi nginenkinga because before nami I dated umuntu onengane yabo. So akuyona inkinga leyo. Bese nje singimane nje ngibuza yabo ukuthi wena nayo. No, anginayo. And mina my last relationship it was February, yeah, February. Is that nice? Yes, it's okay. It was February because I remember kwaku la go 25 yabo nje kodwa inyanga isiphele. Yeah, mfethu. Bengi relationship so umuntu wakhona mfethu wangithethela ne best friend yami. Yacabanga. So nje ngizomthola bese nje singimile kuzona cause manje kodwa ke ngaba ne-trauma lapha. Yibo ngaba ne-trauma so ngoba nje like ngangalindele because lo muntu luya sasithandana yabo so ngangalindele ukuthi engenza into efana naleya so ke bese sengisaba futhi ukungena kwama relationship because ngisaba into kanjalo ukuthi umuntu ungamthanda ugcine seku ukuthi umuntu like ungamthanda yena agcine sekubhekisela phansi yabo. Ngeke futhi ngizothi mina ngikuthembisa la ukuthi ngeke ngizongiphoxa or stuff yabona mfethu yabo. Vele empilweni kuba njalo mfethu yabo. Unapho sometimes ufike kumuntu usivela ukuthi uyenye into afike abe yenye into but njengoba ngisho ukuthi ngiyakuthanda ngizimisela mfethu yabo ukuthi ngikwazi ukuba yilo muntu lo ofuna uba yena but ngeke ngize ngithi ngizoba uyena 100% but ngingacompromise on some other stuff but kukhona ezinye izinto nawo okumele ucompromise kuzona ifike ukuthi siyathandana yebo le. Ngiyakuzwa. Yeah, ngiyakuzwa. Angazi nokuthini because ngithukile and like bengalindele ukuthi namhlanje kungaba nosuku olukanje ukuthi like kube nomuntu ongitshela ukuthi uzizwa kanjani nami kodwa phela ke like angazi ukuthi yazi kodwa ngicabanga ukuthi nawe sekunesikhathi ngixoxa nawe
Ngicela nawe ukubone kodwa ukuthi akhona ama-feelings enginawo for wena futhi. Ya benginaka but into engakaze like ngifake emqondweni yabo ukuthi usengafuna like ukuthi yabo kube Alright, say nakho ukuthi siyakhuluma. njengamanje sekwenzekile ke safika leso sikhathi sokuthi siyakwazi ukuthi mase salikhuluma leli daba yabo. Ya Siphike sikhumbuze ukuthi ngiyakuzwa. and ngiyafisa kahle ukuthi mina nawe siqhubeke sikhule futhi yabo. Le conversation esiba nayo ku WhatsApp siqhubeke nawo but naleyo thing yabo sekuwumo siwazi ukuthi ngiyakuthanda yabo. Angiyakuzwa. Ngakujabulela futhi nami ukuzwa ukuthi nawe uyangithanda. So wena nje ibingekho mhlawumbe enye intombazana oyezwayibona besides mina nje oyithandile. Maningi amanye amantombazane ngiwabonile but ayikho into engiyibona efana nayo. Ima maningi osuwabonile usubone mina noma sengibone wena na before ngibone wena maningi sengiwabonile but ayikho into engiyibona efana nayo. Nengiyithanda. Each and every day vele ngihlangana namantombazane nawe again namanye kuba ngizakala mhlawumbe namantombazane but ayikho engahlangana nawe ewona. so wena nje uyangithembisa ukuthi like mhlawumbe mengakunikeza i-chance ungaba committed kumina like ngithande ngifune iphela like angeke ngize ngithi 100% ukuthi ngizoba 100% committed kuwena. Why? Ingoba ngifuna ukuqambela amanga ngitshela into engekho. Oh awazi. Yeah ngazi kodwa ngiyazi ukuthi 90% ngingakwazi ukunikeza 90%. So 10% wamaphutha nawe ndagain khona phela vela amaphutha akho umuntu ongenawo amaphutha yabo. Okay. Nami khona amaphutha engizowenza. So angifuni ukutshela ukuthi 100% ngibe ngazi kahle ukuthi 100%. Awazi na ukuthi uhlangabezana nani. Right kumbuzo so angithi yebo angithi cha but mhlawumbe singabona like mhlawumbe kwenye i-date yabo mhlawumbe singabe sibonane bo nje because manje like ngisathukile and yabo but ke bengicela abantu ukuthi nje ube right like ungaphoxeki so sisazoqhubeka sikhulume efonini yabo. Kodwa likhona ithemba onginika lona. Ya ngahlala khona ethembeni. Engakalana. Tibo mhlawumbe 85%. Yeah. Okay, so usuka emadai. Asuka emadai. Siwesho vele uhlala yazi ngihlala Maybe. Yeah, sigibela ndawonye emakhasi sesho. Esho kumbe ingakuphi kazi angikwazi. Phesha ukuthi ke lasilobola khona nami ke. Esho ukuthi Alright, ngisuka ehappy Sakhosi. kwaMaka. Abantu bathi semapondweni la Ngiyabonga ukuthi sengakwazi ukuthi omalume ngibe ngiqala ke budget belungele i-transport ezofika ngapha ngakamachi kanje. Yeah, maybe ngaqala. Kodwa futhi yazi lo maybe wakho futhi awungase nje ukhiphe lo maybe nje lona futhi yabo. Khiphe lo maybe nje. Angithembisi ukuthi kodwa nami nginethemba ukuthi yabo sithi njengoba vele sesiyabo sesikwazi ukuthi sihlangane kanje kungaphinde futhi kwenzeke yabo then sibangibela phambili phansi wena nje khululeka ngiyahlala ethembeni. Indaba kodwa ungasho njengana amantombazane uma uphinde ungibona nje na uzomqoba. Hayibo phela mina ngiyimina hayibo manje ingane yakho ihlobo lomfana untombazana Mfana inangaki ana 3 years hlala nawe o No uhlala noma wakhe futhi uhlala noma wakhe. Okay umama ke na uhlala Sale Marisburg. Kodwa ke ngicela futhi topic yama ex kosibuye sikhuluma some other time yabo. Masiphinda futhi sesihlangana. Kodwa ke ngisekho uhlanganisayo mina naye. Akusekho. Are you sure? 100% sure akusekho uhlanganisayo mina naye. Ingakho sengifisa ukwakha kabusha nawe yami. Hayi ngiyakuzwa manje ekhethomene uhlala namakomba Ngihlala nje wedwa abazali baphi aseshow ekhaya. Bahlala ekhaya eshow. Bahlala ekhaya. La mina engizobe sengikoteza khona ikhona le show. Okay. Vele soyayo kotiza. Hayi sengifisa ngisho nokwazi lapha eshow. Like seriously angazi ngiyazi ngapha ngikwazi. Kulula. Bathi ngiye ngizwe phela ngayo ishow. Bathi nje angazi. Kulula ukwazi ishow bese. Ukunikeza mina inhliziyo yakho. Uma ngingayazi inhliziyo, uma ngabe ngingayithola inhliziyo yakho uzoyibonela nawe ishow uzobazi. Kahle kahle mina ngiyisho uqobo lwalo futhi akubona mina ubona lo ishow.
ngiyakuzwa ngizwile ngisho ngizikhumbuzo ngizwile so manje uzizwa unjani ngoba sesike sabana nengixole sesiphumile nje unjani ya khona sekuba relieved kodwa ke akwenele phela ukuthi kungasho ukuthi uyangithanda yabo because isifiso sami bekuyileso ukuthi mina nawe kahle kahle yabo ethi ngiphuma la endlini ibe ngazi sesiyathandana yabo kodwa ke at least ngoba khona ithemba elincane onginikezile ngeke ngingasho ukuthi 85% uthanda uba mkhudlwana hayibo mkhulu kabi 85 phela kusala u35% eceleni wena nje uno 85 mkhulu kabi ungadlali ngami okay shuthi kahle kahle sengacishe ngisho ukuthi sesiyathandana yabo ya usungabo lokho ke sesizokunemba kuyi-second date wena nje ya because phela okwamanje ngisashock yabo like bengayilindele yonke into le manje anginayo impendulo so second date mhlawumbe besingenza nini angazi yazi what if I say mhlawumbe ake sizame maybe ukuyenza ingakapheleli isonto kodwa yabo so wena u-free mangabe afanele ngibe free for wena bese isikhathi ngasenza noma yini yabo even ngisho lento ebalekile kushuthi angikholwa ukuthi khona into ezokubalekile udlula wena cabanga ukuthi njengamanje wena into ebalekile umsebenzi yes yaphela understandeka lokho mfethu yabo umsebenzi uyi-future kuyinto kufanele ihlale ikhona yabo kodwa ke I'll do anything for wena ngidala serious even if I have to take a bullet so lapho ngayithatha bullet for wena hayi ngiyakuzwa shame so nje indaba iyaqala ekuseni ungibona wabona ukuthi hayido ngaba nje umama wakwami ya phela vele yonke into inesicalo nafethu yabo that time ngiqala ukukubona isambonisa ngimthanda lwami sister so yini inhloso zakho ngami sakho nje lapho sokuthi yabo mina nawe sibe nje kanjani kahle nafethu yabo ngena lo muntu othanda ukuba nama-promises amaningi nafethu yabo ubona nje sekwenzeka no hayi ukuthi ngibona sekwenzeka angithanda ukupromise into igcine ingenzekanga yabo so ingakho mina ngithanda ukuthi izinto sizenze like step by step yabo okwamanje kahle kahle into sami ukuthi ngithandane nawe and then so bese sibona lapho ukuthi sobabili iyakwazi nosebenzela lento sobabili yabo siyakwazi ukuqhubeka nempilo ngeke ngize ngiqamane ukuthi ngifisa ukuthi siyoshada ngibe ngingakabi nayo ishoyo ukuthi sizoshada yini yabo ngizobe ngenza iphutha sengike ngalenza before so angithandi ukwenza iphutha sengike ngalenza before ama-promises amaningi kakhulu futhi ayinkinga ngoba agcina uma ngabe ngasenzeki asixabanise plus manje sixabana ngento wena owangithembisa wona usungasakwazi manje ukuyifeza ya so owamanje into engingayisho nje kuphela wena futhi ukuthi ngingakwazi ukunikeza uthando and then ilona azodetermine ukuthi indlela yethu isuka kuphi iyaphi but into enginayo njengamanje uthando for wena okay then what if ngifice mhlawumbe nginomuntu uzongithanda okay like let's say ngifice nginomuntu then mina mase mhlawumbe ngiyavuma ukuthi siyenze lento le uzothini leso lwela lelo bridge mase sifile kulona ngenhlanhla kodwa ususheshe wangitshela so ususheshe wangitshela kodwa ke ibridge sobona ukuthi besisumisa kanjani ayikho into edlula ukuxoxa nabese lo communication iyona into ewukey so ngicabanga ukuthi naye enye into lesizokwazi ukuthi ixoxa sibone ukuthi siyimisa kanjani kodwa ke shuthi idlozi lakithi liyasebenza yabo shuthi uthandaza nje ukwaqinisa because umuntu onaye njengamanje mina ngithi okusho ukuthi sengingakwazi nami ukuthi kutheni ngibhalele I love ngoba usu-expressile ukuthi uzizwa kanjani ngami angeke ngisathuka like indlela ozobe acta ngayo yabo efonini because vele usushile yabo uzizwa kanjani nami sengawu-eda ke lo I love ekugcineni ngifaka u-my love okusithandwa sami ayinkinga phela vele akusilona icala ukuthanda umuntu yabo because nawe like imizwa awuzenzi imizwa so akusilona icala ukuthanda so angiblame yabo
like nezinto ozobe uyibhala uzenza nami ngeke ngize ngiblame kodwa futhi mawuthi sithando sami phela phela ngikuze ukublame futhi wena lokho ngikujabulela yazi yabo awukusho nje bese uzothi kasounda kanjani uthi sikhumbuzo ngiyakuthanda I love you sikhumbuzo yabuza sounda mnandi kanjani futhi kodwa nawe awusangibhizi nje mhlawumbe kancane ku-WhatsApp ukuthi uzongiletha la noma khona kube shuthi kahlahle kube yi-surprise yabo kodwa kahlahle akuyona i-surprise ukuletha la ngiyangitshela futhi kahlahle serious ngempela bengisaba ukutshela bengisaba ukutshela angi-understand so ngabona kuyona option mhlawumbe engakwazi ukuthi ngisize lena yabo and yabo njengamanje sengiyo-relieved ngoba sengikuzwile ukuthi usushilo ukuthi uyamthanda isikhumbuzo nami ngiyakuthanda cela ukunhlupha bange yes man ngizocheck ukuthi ngise-right yina ngifuni phela ukuthi nginishiye isikhathi eside kanti mhlawumbe senashayana kuwamsha ngesimali esingakanani ngiyakubona ukuthi awubuke kule nhlobo engangidisappoint hayi ku-right nimoyizela nobabili kusho ukuthi yonke into nje ihambela kahle ya ku-right shame kona benginervous and bengingalindele ukuthi usikhumbuzo yabo kodwa nje hayi ngi-right manje khona iphathi ebengiyijahile-ke sangichazela isitori ukuthi ngihlangane kanjani sengifuna ukuza ngawe-ke mnikazi wendaba uyasho ukuthi washawula yini lapho emalini masekukhokha yayinjani first experience kwena kwenzakala nje sengifuna ukuthola i-perspective yakho ukuthi wangena etekisini wahlala phansi awunamijongo seliyakhokha manje mfethu kwathi nje kwena ngiyazama ukumatshela ukuthi nginganjani ukumetha nje etekisini kukhona nje umuntu esilise sizongikhokhela and u-right siyaviba ya phela ngangingalindele and nje ngaba like ngajabula nami ukuthi hawu ngiyifikela nje etekisini like sekhona umuntu ozong-approacha like yabo kanje kwakhokha-ke saqhubeka saqoqa sa-exchange ama-numbers kwaba right kodwa nje ngani-right ngiyazi ukuthi kwi-gender yethu sometimes into yenumber sibe singafuni ukuyikhipha yabo khona nje ugayo uthole ukuthi ngisho right wambona ukuthi right manje but ungafuni umnika inamba yini wena yakwenza ukuthi uvune inamba yakho into nje eyangenza ukuthi ngimnike inamba ukuthi nje ngachazeka like yibo ugayi useyakhokha like nje yibo ngiyalindela yabo ngabona ukuthi hayi shame ya ugayi yena alright ukuthi ngivele ngimkhosela inamba ukuba ngakhokha ngeke umnike inamba amantombazane nemali amantombazane nemali ngizomnika okay so i-conversation yenu-ke manje ihambe kanjani have you decided ukuthi uyamupha ithuba noma i-conversation yethu yona ibe-right but bese ngawufiki kwi-last decision yabo cause besaplana ukuthi sizoba ne-second date ya because phela ish ngithukile nami and bengalindele ngayo impendule so anginayo impendulo nje yabo e-fast manje so siplanele ukuthi sisazoba ne-second date umbuzo wena ufila kanjani kalokho ukuthi uzoba ne-second date ungathanda ukuthi impendulo uhambe usuyitholile noma umandi ukuthi umlinde no angimind wena futhi ngakhona into angayisho ngiyazi nayo ujabule kanjani uthe kusounda kamnandi mayethi sikhumbuzo I love you yabo sisike safika leyo party lo yabo imani senibuyako I love you ke yabo awungiforwardele owakaze ngikuthole namhlanje hayi cha shame so yabo anginankinga ngiyabona second date so kahlahle sengicishe ngibe nayo picture ukuthi izohamba kanjani yabo okay how was this one do you feel like you click well enough na connector it's more than 100% like it's yabo so manga sekuthiwa uma sekunikile ithuba ngoba ngiyacabanga ukuthi ngiyangibona indlela kwenzeka ngayo angisho ukuthi ngithini but ngibona indlela kwenzeka ngayo ya ngiyanika yabo nje lokho ku-85% message naye nje ngimtshelile usumnike u-85 sekushoda vele lo 35 osele u-25 osele okay ya okay no anganiphazamisi-ke while you enjoy your food bengifuna nje ukucheck ukuthi hamba kahle yonke into ni-right akekho sephathe kabi omunye akekho sefuna ukushaya omunye yabo siyabonga kakhulu ukuthi usiphe isikhathi sakho siphile and then sikhumbuze ngabonga ukuthi usibhalele usithembe ukuthi singakwazi ukuthi sikwenzele into enkulu kanje cela ukuthi ngishiye cause bengadini umuntu bengiphazamisa ngidla so angifuna ukuphazamisa abanye abantu babedla enjoy your food and for you obukayo ekhaya uney'biliboco-ke next time uma ukuthi awukakafuni manje ukuthi uze shuthi uphuthelwa uze ubheke ungayazi into emnandi. This is soft living, this is soft life, and this is
the next chapter. Date yami yanamhlanje ibi-right, ihambe kahle. Idate yami namhlanje ihambe kahle kakhulu. Ya noma benginakho kuba nervous-anyana kancane eqala kodwa ihambe kahle. Engithande kakhulu ukuthi like bekuwumuntu ebengixoxa naye yabo ebengimazi. Usiphile ngithandile futhi indlela esixoxe ngayo naye yonke into nangaye kahle ngimthandile ngiyamthanda. Akukho engathi ngithanda ngedate. Kwi-date namhlanje akukho engathi ngibona ngathi ngithandanga no konke kuhambe kahle. Engakuthanda ukusho kusikhumbuzo ukuthi ahlalele ethembeni ngisengamnika i-chance ukuthi sibe ndawonye. Engingathanda ukusho kusiphile ukuthi right now excited ngokuqhubeka ukuthi sizoqhubeka kanjani. Ngibone ngathi yonke into ihlanganile ihamba kahle. Ngibone ngathi sizoba right. Ngibone ngathi uyena lo muntu ebengifisa ukuthi abe uyena. Engakusho emantombazaneni afuna usikhumbuzo ukuthi like the done again akho chance sengikhona manje. Bethu bonke ngisashela uSiphiwe abazi ukuthi no sethathi she is taken. Ayike dlala Thukzin. Nawe kungabe uThukzin uzodlala right here on Select Africa TV. It's super simple. Just drop us an email down below on the address provided. Usitshela ukuthi uba lo mfunayo oyicrush yakho ufuna ukuthi kuhlanganisa naye and sokwenzela iqiniso because Select Africa TV izokusetha. Thank you so much for tuning in and being a part of the vibe tonight. Igama lami nguSinengwa kanene, but of course ngoba wena ngiyakwazi kwi VIP yaseLife Saint20, then you get to call me Andama 2K or 2K naye, and you are watching, or rather you were watching, I Have a Crush on You. It is season 3. We are out and about on Florida Road in Durban. Sise next chapter besizoqala ichapter 2 entsha next. Please follow them on social media platforms and also follow Select Africa TV everywhere. And then remember to subscribe to this awesome channel right here on YouTube. Uzeke mfethu la kuyadliwa kuyaphuzwa kutholwa uthando. Ungathakazi ngikwenzele lutho. Danko and good night.